Mfethu musukhuluma kanjalo nawe ukuthi lo muntu uyahlatshwa phambi kwami. Wena mfethu wena akahlatshwa usuka kuphi wena? Waqhathwa wena. Awuyayibukisa. Mana mfethu suka washawa wena umfana Uyayibuyisa ngempama. ngezwe. Skora, musukusondela skora. Ngifuna ukukhuluma nale ndoda. Suka washawa umfana ngempama mfethu. Enginingo. Hayi wakhula insizwa ayiboshiwe wena. Ungasho mfethu la sizolungisa. Ngibhalele la mina kule show lena mfethu. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, siyanibingelela sinamukele kwi-episode yanamhlanje yohlelo silungisa umjolo. Njengenjwayelo, igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Usokalazo zonke iy'ntombi ey'fika kule show. Wanza xabana namadoda abo mase kuthiwa ziqoma uMatifane. Ngaliphi nje. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ungakhohlwa ukuthi ukhona thanks la eceleni ungakwazi ukuthi udonate ngokuncane ongakwazi ukusilekelela ngako ukuthi thina zi-channel yakho sikhule sihambe siye phambili. Akugcini-ke lapho you can join as a member of this channel. Ngalokho uyakwazi ukuthi uthola ama-exclusive benefits agcwele lapha ngokuba imember. Khumbula i-deal esinayo noma i-target is to reach 1 million subscribers towards the end of 2025. Mina nawe ngifuna ukuthi mabe siqala u-2026 umhla ka-1 January sibe sino 1 million subscribers. Njengamanje we are close to 200k subscribers and mina ngithembe wena ukuthi ke sizokwazi ukusibambe lenqola ikhule iphakame ihambe iye phezulu. Ungakhohlwa ke mawukuthi unenkinga ezithinta umjolo simelele njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Njengamanje asambe siyobheka ukuthi indaba zabo zihamba kanjani sifike siyilungise. Ungakhohlwa makumele siufake usawot esilondeni soshutheka kodwa ke into ebaleka kakhulu kunakho konke ukulungisa sambe siyobabona. Sanibonani igama lami ngiyumlu wakwaKhoza. Ngibhalele kule show esilungisa umjolo ngenhloso ukuthi bengisize ukulungisa inkinga enginazo emjolweni. Mbukelo wahlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode yanamhlanje. Uzokhumbula ke siqala ukuthi sikukhombozele ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Asikwazi ukuqala ishow yethu ngaphandle kokumenshina our proudly sponsor oku-EasyBet njengoba wazi ukuthi ke lona sisebenzisana nawo ukuthi senze le show namhlanje ibe impumelelo. Ungakhohlwa ukuthi udownload i-app yabo mase udownloadile ukwazi ukuthi uregister uphinde futhi ubethe. While ubetha uregister usebenzise i-code yethu ebizwa ngokuthi Umjolo. By doing so uzibeke ethubeni to get 50 rand setup bonus. Uzokwazi ukuthi uthole namanye ama-benefits atholakalayo kwa-EasyBet. Hamba njengamanje uyo-download i-app yakho uregister mase uyabheja kuzoba right kakhulu. Uyalazi kudaba ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Uyazi once ahlala nje phasi sokhuluma indaba eziningi ezithinta imijolo eminingi yahlukahlukene la eSouth Africa nangaphandle ngoba sikhona yonke indawo sambe singene. Eceleni kwami kunosisi esinaye manje sokhuluma naye sazi kabanzi ngaye, sazi kabanzi ngomjolo wakhe, sazi kabanzi nangempilo yakhe ukuthi izikhiphani. Kodwa kubaleka kakhulu ukuthi ekugcineni kumele silungise njengoba wazi lekhaya ukuthi asibona abantu abalayo kodwa sabantu abalungisayo. Dadewethu sawubona. Sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngi-introducer la ngizwile ngithe ngudlala Matifane. Usisi esinaye namhlanje ungubani wakabani? Hayi boss bhalisa impatient. Ngenzela ukuthi ngikwazi igama lakho nesibongo. NguLerato ngwakwamlulu. Lerato Moloi. So why ungafuna ungitshela igama lakho? Inkinga ngimangele sengilandwa kuthiwa ngi-introducelani ngoba ngiyashesha khona la ngiphuthumela khona. Okay, mhlambe angingasidle isikhathi sakho. Ula namhlanje ngoba kunomuntu ofuna ukuthi nilungise indaba yakho naye. Currently uthi uyi-ex yakho. So njengoba eyi-ex yakho ufuna nilungise izinto ngenxa yendlela omphathele. Phela i-ex into eseyidlulile. Angazi ukulungiswana i-ex ifana nento seyifile. So ukhona wena umuntu nje kamanje oyitshela ukuthi khona afuna nilungise? Hayi anginayo. Awunayo. But mengathiwa mina ngikunika i-opportunity yokuthi umbone ungafuna ukumbona ukhulume naye. Hayi kuyeza vele simbona. So kodwa into engayicela mhlawumbe ukuthi mengabefika ube right ukhombise nje ukuthi umuntu khona sizokhuluma into eyaphambili yabo. Ngizozama. Uzozama. Yeah. Okay, kodwa ready ukuthi umbone ukhulume. Yeah, makes. Okay, mhlambe i-relationship yakho ne-ex yakho iphele kanjani uma ngingabuza? Ngeke ngichaze yazi. Ngeke ngichaze ngoba yaphela. Kodwa ngeke ngichaze ukuthi kanjani.
iphele kukuhle noma kukubi lokho engifuna ukukwazi. Bewumuntu engekho ele kubo. Mina ngayimuvela onike ngoba ngeke ngihlale phela ngilinde yena. So uma uthi bewumuntu ongekho ubengekho kanjani empilweni yakho? Wahamba wangishiya la. Mina ngizophanda impilo. Wagula kwamela ahamba ayikubo. Mengimfonela ifoni yakuzongishiya ngoma voicemail angitshela ukuthi network. Manje nami kumele ngiphante phela. Ngayitholela umuntu wami ngayiqhubekela naye empilo. So mawuthi kumele uphante ngani? Phela bhuti heyibo. Kuyabanda ebusuku ngeke ngilale ngedwa usuku 6 months yonke ngilele ngedwa. Ngiyaunderstand lokho. Mina ngifuna le part leyo uthi wena kumele uphante. Kumele ngiphante phela. Angisho the moment ngithola umuntu uzokwazi ukuthi angiprovidele. Yeah. Iyona ndlela uphanda ngayo. Yeah, ngiyazama phela. Okay. Yeah. I know. Uready kodwa ukuthi umbone. Lamakezi. Okay. Ayike uyenza le radio ready nami ngiready ukuthi sibone ukuthi ngempela lensizwa mengabe ifika la ifuna ukuthini kuyena. Wena nje ungayindawo hlala la ukhona njengoba njengamanje sothola ukuthi kwenzakalani phakathi kwakhe le radio nomfowethu ozayo namhlanje sizokhuluma naye khona la ku-channel yakho Umjolo Show. Hey, nangoku drama king. Why is it Drama King? Hayi. Awu nihaba shem. Why is it Drama King? Uzungizele namakhamera. Awu nihaba. Mfethu trend. Angirathi mfethu Ngiyaphila kambani. mfethu. Sure. Mlu khoza mfethu. Sure. Nansi sithando awo your ex mfethu. Njengoba ucelile mfethu ukuthi ngikulandele sona ngikubeke la khona uzokwazi ukuthi ukhulume naye ezinye zezinto mfethu ukuthi uyikhulume. Ene please usheshise. Ngijahe kabi. Ngicela usinike nje isikhathi. Awu sheshise. Ngoba isekho yakho. Awuthuleke wena mfethu ukukhuluma amadoda, awuthule nje wena. Uyindoda wena. Uzongibangela ilukuluku, qhubeka bafu. Mfethu ngimlandile lo muntu lo. Ngakhuluma naye. Sengifuna ukuthi ngikhulume nawe ke manje mfethu. Uthe ufuna ukuthi simlethe la khoba khona izinto ekufanele uyikhulume naye. Anisathandani ngokusho kwabo. Kodwa futhi khona izinto obonayo ukuthi anikwazi ukuthi nivele niyeke nje ningakwazanga ukuthi niyilungise. Mfethu tell me about your relationship with uLerato. Mhlambe bekunjani nisathandana? Siqale lapho. Mfethu i-relationship yami noLerato ibe right. Till mina ngiba nesikhathi la bengigula khona 6 months back. Ngiye ngaba nenkinga yokugula. So kwavela ukuthi izinto zesizulu edinga ukuthi ngihambe ngiye ekhaya. Yabo ngihamba ngaye ekhaya mina mfethu. Yolungisa lezo zinto lezo zesintu. Isho. Ngaba grand, ngithe mase ngigrand ngamfonela uLerato ngamtshela ukuthi sengi-right ngicabanga ukuthi ngibuye. Okay right engabi nankinga evuma. Yabo. Mangifika mfethu endlini la besiqashe khona ngiyafika uLerato akekho. Yabo. Mengekho uLerato enjalo yabo kuyabe ngiyathola usehlala ngala koNanda. So mangifika ngifikisana netruck mina. Le truck leli lizolayisha inakhuzana impahla ifinisha imbhede ama microwave ama fridge yonke into impahla esendlini. Ngenhloso ukuthi nabe ngifuna ukuthola ukuthi uhlala kephi kahle kahle. Usuke la usuka khona. Mana uma ngakakhulumi nawe ngakhuluma. Cela usinikeze isikhathi. Kodwa uyaphi ngakhulumi nawe. Mana ngakhulumi nawe. Kuna 6 months engayikhokhi rent. Lerato angakhulumi nawe. Ayikhokhi rent ngeqhe. Angakhulumi nawe. Ayikhokhwa. Awuthi ngeke. So mfethu Yo. kodwa le truck leli yabo ngenhloso kuyobola yahlala khona. I-truck leli ihambe ifike eNanda offload. Lo muntu ono driver leli truck mfethu igcina kususa kabe ngiyathola ukuthi i-boyfriend yakhe lo. Lokho khirent. Ahlala nayo Ungayishile. eNanda la abahlala khona. Ungayishiyi. Eyokuthi okhokhi rent. Lerato ngicela ukuthi uthule. Lerato ngicela simnikeze isikhathi. Angithi nawe simnikezile isikhathi wachaza. Wanginikeza i-attitude wachaza into encane. Asinikeze noBaba achaze ke naye. Hayi kodwa nawe ngeke unihaba. Hayi wena ngibangela ukuluka uthula ngafuni ukukhuluma nawe. Mfethu ugodela i-truck manje wahamba wayenanda. Uma ngabe ufika eNanda nansi i-truck lo ikotiyelile umuntu omfikayo mfethu udla intombi yakho. Intombi yakho ngaleso sikhathi because anikatshelani ukuthi anisathandana ngani? Ngisingatshelana ukuthi sisathandana mfethu. Mina ngibuye emakhaya ngazi ukuthi ngiza entombini yami engayishiya endlini la besihlala khona. Yabo kuyimina Uthi idlani 6 months. Uyidlani.
yonke lento engiyificile mina ibe yitrauma kumina because bengingazi kwakhona ukuthi ngifike endlini kuthiwa akusathutha la usehlala eNanda trauma yonke lonto ukuzenzisa itrauma khona yakho manjalo nalo i-truck lizolayisha yonke ifurniture yasendlini trauma leyo trauma yesithathu ukuthi kwayena lo muntu odriver leli truck leli uyena lona obhebha lo uyena okhokha irent phela kumele abhebheba ubhebha wena lo mfana kumele akhokha irent eyakuhlula kumele akhokhe irent eyangihlula irent bangagula ukuliswe yimi kuliso wena kusho ukuthini lokho ungena apha ekhuleni kwakho phela nami mengisabayo yabo wena le rent uyinja wena angingcono ngitshela nginje kalendlini uyinja wena elalendlini yes elalendlini elalendlini embhedeni kaba angeni yazi mfethu mangaze ngikutshele mfethu lo bhampiswa yini bhampiswa ukuthi mfethu yabo kule furniture le umbhede wardrobe zonke izinto ezilapha mfethu ama-fridge yabo yonke izinto enkulu ephathele lapho ungayikhohlwa le khoshiso 30% angeni 70% engikhipha mina ngikhiphile no awukwazi ukungibhebha ungilala le nto kade uyayenza le the obengabhebhi bengabhebhi hey yazi kahle kwakuthiwe wena angibuzwa mina hayi bhebha yazi mfethu Hey, yazina ngifuna ukukhuluma kakhulu into engicelayo kuwena ukuthi unginikeze impahla zami furniture yami yonke 30% lo akuyona inkinga lo lesikhathi osimosha sami ebusuku ukuthi uyangibhebha udlala hayi besivumelana phela lapha hayi kube ngimosha isikhathi bengenzela wena oh manje sulunywe ubhontshisi uhamba ugibisa le angithi abafana bayazi into yabo abayazi into hayi wena udlala phela wena ungimoshela isikhathi sami ungibolise ekushwani lethi impahla zami ke uzothola kuphi Lerato ngicela sinikeze ubafethu ubachaza akakayiqedi indaba yakhe yazi mfethu into emhlungu mfethu mangifika lapha eNanda ngifika mfethu sekuhwalele angazi ngizolalaphi mfethu yezwa ngokuqala nje lokho uthule wena yezwa uthule kathi ungayikhokhi nje mfethu ngitshela lo muntu ethule mfethu because angikhulumi naye njengamanje lehlisa umoya mfethu angikhulumi naye njengamanje ngifika lapha eNanda mfethu ngenhloso kuyobona uhlalaphi uhlala nendoda iyona ne driver leli truck yokhokha irent ungayikhohlwa le ungayikhohlwa yezwa then into eyenzakala mfethu lo mjita lo uyena owaze wangizwela wathi kulesi sikhashana ngithi ngisazohlanganisa into zami because ngagcina phela ubona ukuthi uyimpatha ngicela ukuthi mfethu ungavuma umfana kuleli sendini yakho impatha wathi lo mjita lo wathi ngakwazi ukuthi ngicuphe into eyenzakalayo la endlini sihlala sibathathu manje emqashweni angazi uba nokhokha phakathi kwakhe lo uyiphara phela wena mina ngangijwayeli kabi wena uyiphara mina la endlini uyena lo uLerato iboyfriend yakhe lala phansi mina mfethu uzume lesibili so hayi kodwa manje into engibasela tu mfethu nengilimazayo laba mfethu bayakhwelana lapha embhedeni ngikhona khona la and ungconeko lo mjita because uyangitshela ukungitshela mfethu ukuthi yazini bra wami ngicela ukuthi umboza kancane because safuna ukwenza izinto zethu manje lo vobo lo awuyikhulumi yonke lonto le uvula imlenze nje uqewula khona lana mfethu ima and into awuthula wena ngikhuluma nawe mfethu uyangikhanyelisa bra wami yes uyibusa ngabantu wena thula wena Lerato yazi angibasela ngifuna ukuzwa nale side engatheli hayi uyindoda mangicela uzothi besihlala siwu3 yabo wena baf indoda esho kanjalo awunesikhathi sokudlala mfana manje wena mfethu mengabe bebhizi embhedeni wena mfethu uzilungisa kanjani ngoba show uyaqhanyelwa phela mengabe uyaqhanyela mfethu lapha esipontshini sami mfethu ngishaya indlabo khona lapha esipontshini uyakhala lo dot lapha embhedeni uyamhlaba lo out mfethu ngishaya indlabo mina phansi lapha ngishaya indlabo and okumhlungu mfethu kuyenzeka ukuthi sikathola ukuthi ngichama kuqala mfethu yes sakubeka out phezulu uza kuma camera zokhuluma into ezinje awuthule ngikhuluma yazini angiboni into ekuhlekisayo yazini ke baba angiboni into ekuhlekisayo no ngizelanga ngoba ngithi sizolungisa kodwa wena ngathi awulungisi uyihlekisa ngabanye amadoda awunendoda awuseless mfana ayithula ayikho yakho angazi awufanga ukubuza mana mfethu yini ekuhlekisayo angazi awufanga yini ngiyacela yini ekuhlekisayo kulento engiyikhulumayo hlekisa ukuthi ngishaya indlwabo mebhejo lo phezulu embhedeni hayi bafe mfethu inawo indlela osukwayi mfethu unayo intombi mfethu bafo kodwa uwazi nje umsebenzi wakho ungcono abanye abafana bakwenzela umsebenzi wena uwazi wena nje thula into awuwazi mfethu awungumdila nawe unayo intombi mfethu uyakwazi kwaliyo wena bafo nginayo intombi okukhanyele ukuthi ungaphephi
Ukufica lo mzuzu ukukhanyela ukuthi phela wona ungafiki. nawo umsebenzi noma Ukhona ungakhanyela uhlupho khona awukhanyela endlini. uyakhanyela kuyafana Wena into engakhuluma nawe wena nje yazi wena ungibangela angaze inkulumo. ufanga inyawulo lecebo lethu Kushuthi phela isipoki ke shuthi ngoba nakho ngibuyile. And kakhulu ungaqala. uyaphi Akunandaba Yokuqala nokudliwa kwakho. uyaphi? Impahla zami ayibuyizisa mina. emalera Furniture yami, imbhede, wardrobe. ngikutshele ngathi lesikhathi kade microwave. ungumosha isikhathi lesikhathi usumosha lesikhathi uthi uyangibhebha wena udlala ngami Bengidlala ngawo. Njengoba ukhala kangaka nje. ngiyakuhleka. Uyahleka lenja lena. Ngiyakuhleka. Yazi wena wena. emalera Into yokubulawa wena wena. usuhlula mfethu ukubekezela u6 months Awuyinja. kungathi Hayi, lutho kuwena hayi. 6 months Hayi. 1 2 3 4 5 hayi awungiyeka ugula ngathi inyanga inyanga inzima Hawu. Yini kangaka inyanga yodwa awunasimilo. Hayi. Awusakwazi. Esani isimilo? Mana manje uphila ngalo wena. Funeka sihlezi ngipropozile. Isimilo Funeka sihlezi sani? ngishile Hayi, lapho kuwena. isimilo isende. sani? Awukwazi ukuphila Awungangiyeli ngaphandle kwesende wena wena. uyanya Inyanga yodwa. uyanya Awunasimilo. uyanya wena Akubonela ukuthi 6 months phela inyanga iningami umfazi ingadliwa kahle wena awukwazi ukuyimela wena. imele Udependent kubantu besilisa. idliwe imele idliwe Mana awukwazi ukuyimela. Udependent kubantu besilisa. isazofa izodliwa yimpomva Udependent kubantu besilisa akwazi Okay. angidedethe mhlawumbe Hayi, ngikubuza wena nje uyinja, lera wena mfethu, so hayi, wena wena uyinja. umfana omqomayo uyamthatha Mfaka endlini. uyakuthatha ayohlala Hayi, nawe wena. wondliwe uyena phela kuzodepend ukuthi siyibona kanjani mina We, naye ma. ayifake umuntu eyami naye manje iy'mpahla zakho ubafo Ziphi? ekutheni ngazo naku uyasho ukuthi wena endlini Nami- wahamba nombhedi wakhe mamela. wahamba ngathi akuzwanga nefriji nawe yonke akuzwanga ngoba umfana ngithe iy'mpahla lezi sengiyayithatha ngiyayikhokhela ngesikhathi ebengimoshe isikhathi ethi Uyadakwa. Uyikhokhela ngemvume kaba uvumelane Ungenaphi? nobani? Phela Uvumelane ufile. nobani ukuthi uyayikhokhela impahla? usecebo lethu wena manje Secebo lethu? Yebo. Hayi bawushuthi isipoke ngibuyile phela nakho ngivukile phela. uzoyitholaphi Hayi mina ngumafafuko Uzoyithola njengentangabane egqeni. mina ngikutshela. Uzoyithola la? Egqe yindlu welo amthethe. Lendlu Angifunde egqe yakho mina njengamanje. Ngifuna impahla hayi zami. ibithi ngikutshele Awungangijwayeli uyazi kakhulu, into yenza ungazongishayisa ungangifaki wena. uyazi into yenza Ungazongishayisa kumele akufundise akufaka Hawu. amaklasi ngoba uyaleka Awungijwayeli kabi wena. uyaleka Wena ngesikhathi ngihambile ngisekhaya ngigula. akukhulunywa ngayimini uyima Mana. Khathi ngihambile mina. Wena. Ngihlangana Le rent naphi? lena shuthi yona ibingena ngale empahleni zami. yebo Wardrobe bami amafriji yebo nami. bengimengilale Uvumelane nobani? bengimengilale Uvumelane nobani? phela nogama lakho uvoicemail nje Ngu-voicemail. okay Manje ukuthi ngasemakhaya network ayidonsa emakhaya Angeni. bekumele ngenze Ngihlangana njani? naphi? Ngoba phela ngiyezwa Ngihlanganaphi? Bangifika la kuthi Sikawale yazi ngithe kanyela mangifika la wena. yazi uthini Sikawale lo doti lo kanyela. ungitshela ukuthi ubezokwenza njani ngoba bengangithola efonini uma ngifonela ifoni yami njalo voicemail this story that story emfethu mina ngiwasemakhaya wena inetwork kumasipho ayidonsi lapha. angikuthuma ngihlala emakhaya mina Hayi uyayiqhubekela nendoda yakho but impahla zami ziphi zona uzokulandela lo mbhede lo wodliwa kuwona wami. awona basatha ngibhebha ke day and night Awuze. Mana angibuzi uthini mina. sengishilo Asazokubhebha day and night. yes Angadaba emamfethu Yazi wena manje mfethu wena, wena ulerato ungakhuluma ukubheda mfethu yezo. Cela ukuthi into ozongibuza yona njengamanje Bafo. ungangibuzi into ephambene. Cha. mbuze angisho ukulandile ukuthi ngenzela ukuthi abonise mina abantu impilo yakhe, mengabe mbuze. bebhizi ndawonye wena usuke ukhona around mengabe bephuma mhlawumbe wena usalwenzeni endlini Yabo lona ngiphendula umfazi lo lapha mfethu. Yabo uma bephuma laba behamba njengoba mina ngingakasebenzi. Mina ngifuna ngimele ukuwasha la. Izitsha la ngiyawasha la izitsha Uyondliwa. ngiwasha amabhodwe Uyondliwa. ngiyapheka. Uyondliwa, ube Bengekho yikhohlwa lawa lo vobo lo. uyondliwa nendoda wena yakhe. uyinja Funa ngabe bebuya bona ntambama babuya Uyinja, sekuphekile uyiphara. bayaphaka bayadla. wena Baya kuyadliwa la endlini kuyaphethwana khona la kuyaxewulwa angiyazi nje lempilo lamaphilo namaphara Wena uyinja hayi wena. mina ngikwazi vele phela ukuphila kumele nawe. uyimele lezo nto ngoba uyondliwa wena okay bafo mhlawumbe the main reason ekwenze wabhalela ishow bekuyini ubufuna izinto zakho Ziphi noma zona? ubufuna mhlawumbe ithuba lokuthi Ziphi? niphinde nithandana ayeke lo mfana Eish. omhlaba phambi kwakho Yabona ngoba mfethu. lo muntu uyahlatshwa phambi kwakho Yabona mfethu. mfethu hayi mfethu musukhuluma kanjalo nawe ukuthi lo muntu uyahlatshwa phambi kwami wena mfethu wena akahlatshwa usuka kuphi wena awuyayibukisa waqhathwa ngezo wena awuyayibukisa Cha, mfethu. mana mfethu sokashawa wena umfana uyayibuyisa ngempama ngezo skora musukusondela skora ngifuna ukukhuluma nale ndoda sokashawa umfana ngempama mfethu enginingo hayi wakhula insizwa ayiboshiwe wena ungasho mfethu la sizolungisa Siya- ngibhalele Ulungisano la bani? mina kule show lena mfethu silungisa Ulungisano umjolo bani? ngoba nginesifiso sokuthi mfethu egcineni kosuku anguyi kuwe nje ungenaqwa nje uzokumaintaina ngani yabo mina nawe sicishe sifane thula uzokumaintaina ngani Ngiyakwazi ungenayo ukuvikelwa ngisho neshumi yintombi manje Ah, mangathela wena ishumi kazi awunayo uphethe wena intombi yakho, uyeso kwakho wena, cause imali yakho ulungile. wena uyabuka wena yabo Ya. uma ungabukanga uyalalela kuthiwa mbatha sesiyahlabana cabanga
Uyumfana manje uzobe kuyiphinda nawe. uyakulaya ngoba unayo le. Thula Awunayo le phansi kwenwele wena. Uyinja wena. Nangiqonga isise wona uyinja. Awumtshela ngangani manje ngasamfoni kunokuthi umenze into ebuhlungu kanje. Phela uhlezi ubhontshisi ufuna lona phakathi phakathi lento iqinisekile ungayidrayive imoto ungayisi-service wena ngoba imoto ngesikhathi ngeke ihlale ngani-service wena uyanyela ukhuluma izinto ey'ningi uzungifusele engicela khona uzongiletha la uzongibuza lo for lo doti lo uyanyela wena asifuni izinto ey'ningi asifuni wena asifuni ma-love-back ayikho into ozoyithola ayikho kodwa phela sikhuluma iqiniso fethu ngisamncanyiwe phela umntwana uyangilimaza ukumbona edliwa phambi kwami ngikhala kenye indlela fethu nenza ngikhanyele kabuhlungu phela useless noma ungakhanyela useless ngikubuze mhlampe umbuzo owodwa mfethu ngicela angikunayini ngicela ungakuphathi kabi because angithi izinto ey'ningi wena zenzeka phambi kwakho fethu izinto ey'ningi wena uyayibona ngiyayibona fethu ngiyalunguza phela suke phansi espontshini ngiyalunguza fethu imlenze kale radio phezulu fethu ayivule yonke fethu abisha lo mfethu phela uyayazi into enzayo okay cabanga ngize ngivule wonke ukhona phela nawo ngifile kumina one question lingakanani elalwe yampani njengoba usamfuni usuyangidakelwa-ke manje izwake usuyangidakelwa wena-ke manje kumele ukuthi mina ngibuke isibumbu sikale radio ngiphinde ngibuke isende lendoda yakho ukuthi lingakanani kanti ngisitamba akenthi yambona efethu akhuza lo muntu uyahleka-ke manje thula wena wena fethu kahle umphehlozi wathi upepesela wena ukuthi fethu lento ingalungi kahle ngizolibona kanjani isende laleya ndoda liphakathi kodwa useless awuyinto yalutho wena uyinto yokulahla uyinja ngizolibona kanjani suke ehlewula lo mahosha lentende bheka kungcono kumahosha iphonga le ndoda endleni kwami la kade udla khona mina fethu isidedwe amasinda wena yes angitshela ngalezi zinto lezi because nami bengikwenza yonke lo manje yekho uvule manje awunayo neshumi ngizokusaphi mina ale radio yakhala kodwa fethu ngizokusaphi useless unje fethu mlo khala le radio yascreama le radio yangilimaza lento ungena uhlalelene endlini awuhamba ngeni waphindela kini indaba mhlawumbe mengabe bebusy benze sex wena ungaphumeli ke eminyango kulezi uzophuma kanjani uyakhanyela nami ngiyafila nami ngathi ekhala fethu yabo ukhala the same way wayikhala ngayo fethu zonke izinto ayikhuluma lapha mfethu during umdava ilezo wayezisho kumina manje uyangixaka mafethu fethu bengidlala yonke lento wayengayifili kanjani fethu because lo muntu fethu ayikho ukuthi bengamenzeli yona ubani and bechameza nqanqazela efuna back yonke lonto nevaka zami Thadoti hayi fakho na awona lento wena uyini bengi-actor bengeke ukuthi uzungiphi imali phela bengeke ungiphi imali ungakewuki kufanele phela vele ngoba wena uphila ngamadoda awukwazi ukuyimela wena angikuma nje uhlala nendoda enanda nasekuqaleni ubuhlala nami ukhipha lo 30% ngikhipha 70%. Mina ngiservice wena phela ucabanga awunayo manje kahle wena uyadayisa ngezinye indlela. Ehlisa idayisela endlini akimi point. Kahle ningixolele kahle noma kufiwe. Wena uyinja. Kodwa ngimoshela isikhathi mina kumele ngihambe ngiyendodeni yami phela. Bafsek lethi impahla zami njengamanje uthando lwakho uhlala noLerato iboyfriend yakhe uwena. Usho umfuna indawo akasaphindele endlini. Ingakanani njengoba ngilethela akasaphindele endlini. Yenzeka lento. Mfethu phelile fethu 3 months mfethu. Ngiphila lempilo le yokuzwa umuntu ebengithandana naye umuntu ebethi mfethu sofa sihlala. Funa indawo yakho. Edliwa phambi kwami mfethu. Edliwa embedeni wami. Wena ijama lapha endlini wardrobe owami yonke into mfethu njengoba nje umuze ekhuluma ngo-30% ngeke uzungitshele mina mfethu ukuthi ngo-30%. Ngikhokhele ilobolo le masiyikhokhele ngesibumbu njengedamage amadamage lawa ngikhokhele ngocansi yebo kanti ufuna ikhophi ngani akunandaba ngicela ukuthi ngibuye awungeke uyithole because angihambi lapha endlini impahla zami makuya ukuthi yabona namhlanje la ngizobe ngiyakhona ngizobe ngiyoqala impilo uzolala kubo asafuna indawo yokulala namhlanje awusaphindele angisho ngiletha amakhemera wena ufuna ngibone yizwe
cabanga sengihambe emgaqweni ukuthi na usiloya Ngathi nesihlabathi ngizolala kuba kwale ndoda lo odelelayo lo ngeke ngilale kuba kwalo msaceyana lo wayisaba mina hayi mfana nami ngimncane nami ngumzimba kodwa ngeke ngizungixake wena awulo niqathe ngangibinda wena nazi intanga zakho lo nayi intanga yakho ingoba uyedelela angikhuluma lesi isigoro lesi isigoro ngihlangana naso nayi umuntu ongedelela umlandile phezulu kodwa ufuna usizo mina mfethu ngizama ukuthi faka usawuthi esilondeni wena kunokuthi upolice faka usawuthi esilondeni wena mfethu ngizela mina ngoba ngisolungisa uyakuvula lento ungenayo unayo ingqondo sizolungisa bokubanjwa amalini mfethu ngifuna silungise akanayo ingqondo ulungisani noba ngifuna silungise ulungisani nobani thula wena wena le radio wena sifebe vele ifebe utoti lona uyanyanja thula le radio thula wena phela uzame ngendawo yokulala ngizanyanga uwena manje ngizanya indoda yakho wena hayi wena awungcolile mfana uzusho unomlomo okusho ukuthi uzangwe enye indoda ngizokwenza njani ngoba uthathile zonke into zami wena le radio ngithathile zonke into zami ufuna ngenze njani udomo uyimpatha wena impatha papa liphake-ke nawe uyimpatha liphake kodwa impahla zami ngiyayidinga kodwa abanye abafana bazokuhleka cabanga sohamba la emgaqweni abathi hayi ke ngizokhuluma nawe le rato ungibangela isinenkenenke ungibangela yamhlanzisa amine ngiyakuhleka ummathile usidomo yazi umuntu umthande kwenzela udotwa kanjena lahleke yabona manje angazonikeza lo yamjita fethu ngoba nakhe yena ngeke egule yini ngeke linye ilanga ngoba nakhe ngeze fane ngelinye ilanga shuthi lo yamjita mangasethi uyagula naye uyophinda futhi oludlule futhi uqhubeke out uphila lo mpilo nje wena ngifuna ukongana nani ngeke ngibe unesi sangidlula isikole ngengaba unesi ifibe ngifuna ukuba sakuhlula ngoba waja ukuvula imilenze wangawulalela umbombo kathisha kanti ngizonakana nani ngoni ngiphiphane nani awujaha amadoda wakho nesikoleni sasikole sikwazi ukuthi angiyena unesi mina sikhulise wena sifundise wena bethu nje uyabheda ngicela ube bigger person mfethu ngicela ukubuza ukuthi ngihamba nini uhamba nini amasimba ungakuhambe la impahla zami ngabuyi bona ngizohamba la ngizohamba ngizohamba la ngicela uhlale phansi wahleka emkhathini ungilalela ukuthi ngizothini awuhambe hey ndoda akhuluma usheshisa uyanamuza too much angibuza ukuthi ngifuna ukukusiza mina ngifuna ukuhamba ngoba alonakele lapha ya mfethu bazoqhubeka abahlabane phambi kwakho mina ngifuna ukusiza wena manje ayezwa nje mfethu mfethu awukwazi mfethu ukuthi ungahlala nomuntu okwenza into kanje mina neshow ngicela ukukulekelela mfethu amzameni ngizokulekelela ngokukhuluma lemhlangano oyikhulumayo ukubhebhethisa izameni awukuze nje lento awufuna ungilalela uzokuba abantu izwe lokube uyalekelelwa lento ngayitheli ngeluthi ihlale emjontolo mfethu ilala ngesikwa nakhona singaqoqa kodwa manje ngibuke ayifake endlini ngibuke manje athenga yonke isethi yasendlini yonke into manje soyiphara phela iphelile into yakho on top of that mfethu ngayishaya ngomdavazo ngayimarinate ngayikhalisa sisile manje wamarinate aba engumarinatile wena umzuzu ungapheli ngitraphile wena ungapheli umzuzu awungiyeka indoda awuze angikuze uthini mina ngifuna ukuhamba nami ngijahe kabi okay ngicela uhlale phansi dadewethu ngicela uhlale phansi ngibona ngimoshela isikhathi ngale nto hlala phansi uthule phela thula wena baba njoba ngikutshela mfethu ngicela ukuba ibigger person mina neshow sikulekelela ukuthi uthole indawo yakho yokuhlala awukwazi ukufuna umbhede mfethu wabantu abahlabana kuwona uphinde uyolala kuwona nawe yabo mina mfethu ngicela ukukutholela indawo yokuhlala ngikutholela umbhede zonke izinto zakho lezi ezibalekile disappointment yabo thula wena disgrace udlisa iteam labafana disgrace ngicela ukuthula yazi ngiyakuqamba namhlanje udisgrace wena awuseyena ule right wena uyiphara lenja ingenalutho yozangwa yishow kodwa ufuna ukubusa mina ngabantu angikhabile kodwa ungahamba yabona lo mjita akukhayile emkhondweni upaphatha amathambami qhubeka bafu thula wena manje mina angifuni ngisho noma mawusuka la uphindele endlini yakho bazofike bahlabane vele mama makahambe mina ngifuna ukuthi manje why mfethu lokhu ufaka lento yokuhlabana mfethu kahle kahle wona mfethu udalwe kanjani ngicela ulalele lokho okubalekile mfethu engikushoyo kuyangithunuka phela lokho ukukhuluma futhi mangibuyele uyakulaya pharandi uthule wena into engiyisho mina ukuthi sizokutholela indawo yokuhlala mhlawumbe sikukhokhele inyanga eziwu4 or 3 ngiyambongela ube right umbhede yonke ube right mfethu ungalokho uyohlukumezeka kanje yabo because manje awunayo indawo yokuhlala yabo akana neyokulala manje mengaqoshwa manje uzohamba khambe uthi usuka lo mjida lo mhlambe nayaxoshwa uzoyapi yabo kanti nje manje sokutholela indawo yokuhlala namanje mosuka la kumele mhlambe sikubhukhele Samuel eThekwini la uzolala khona uqobe khona sakufonela umqasho wakho
kodwa engikushoyo Usafuna lona mfethu ngeke kuthole ukuphumula mfethu ngamanye Wenze amazwi njani? ungitshela thina mfethu angimiyeke lo muntu etamase mfethu Mfethu, etamase khohlwa utamasa ngento yakhe. ngiyabonga Maseqedile. eyami Izoyidla hayi nawe kodwa intutshwane. uyabheda-ke Vele kuzokuzoza ukuthi lokhu. into la ungenaphi entweni nawe yakho? uyabuza Eyaba, mfethu Ungenaphi? eyami Hey, masikuwena hayi, ungenaphi mana ke entweni yakho? masikuwena into yakho vele Angikaze lento yakho ngingene mina lebhedayo entweni yakho. lemfifa amanzi Ngangangena nentoni yakho mina. Noma ufuna ukungifaka. Uyanya utsho ngiphiphe elincane yanya ungifaka. aselincane namhlanje awuphetheni khosha ngani uyanya khosha ngayo nisiza into enje efethu ngiyakuza mfethu nisiza into enje na phela uzulesi kodwa lesi lo sidwedo lesi Bafu. Impilo yakhe ibalekile khohlwa yilo muntu lo. Lalela lewe ngikushoyo. Waza ngimoshela isikhathi ngiyayisola zinokuthi ngize la. Izinto zakhe Ngengikude kabi ey'balulekile manje. endlini. Intombi entsha uzoyithola ezokuthanda engeke ikwenze lena. Noma uvukwa ukugula mhlawumbe ngesinye isikhathi eyoba nawe uzube right. ikhonto isekho ntombazane ewunesi manje ngigula wena Nge- wena wazili ngoba Mfethu, wakhula uyafa phela manje Mfethu, uyambona ngenze ukuthi isimanga. Mfethu akalulami ungakwazi ukukhuluma yazi mfethu isongo naso angazi kuye kulahlekephi mfethu uba ingqwele yakho mfethu Ngeke uyazi inkabi yami. ngeke ngize ngiyazi vela Ngeke angeke uyazi. ngihamba ngazana ney'ngqwele zabantu Ngeke abafana uyazi. nawe uyakhuluma Phela uyalungisa useless. wena umalume ephephetha wena uyalungisa ngapha ngithi ngisathi ngiyakulanda uyalungisa uyothi ngikuzwa ngala futhi ufaka usawuthi esilondeni ngithi yezwa nje manje makwenzeka ngiphinde ngigula wazi ngani sazokhula Ah, uyafa, khona manjalo kade ungitshela ukuthi wakhula ngabe uyafa ngisabuyela wena laphana ngoba mfethu lo bazophinde bemhlabe phambi kwami uyalungisa wakhula uyafa weza ngithi mfethu, wakhula uyola lecebo lethu Mfethu, ngakuzwa naka lokho positive engikushoyo. Khohlwa izinto ngiyakuzwa, ey'negative. Wena bonga nje le opportunity oyitholile ukuthi usaphila and uhlukane hayi ney'febe. siyambongela vele plus ngihlukane ney'febe Hlukana angazi ney'febe, ngangiboneni mfethu, lesi focus sifebe empilweni mfethu yakho. usesidala wena wathi waguliswa yini ngiyakuzwa mfethu Ngiyazwakala. manje uzugula waguliswa yini wena Uyasho wena nje wazi izinto kahle ukuthi zesintu. bengisekhaya for 6 months ngigula into zesintu into Ah. zasekhaya beyidinga ukuthi ngibe sekhaya ngiyilungise ngakhohlwa ukuxoxela ukuthi ifoni yakho yakaphendulwa intombazane le emakhaya engitshela ukuthi umfazi wakho okhethelwe wena le lowo vele akuyena umfazi wami Siyafana. lowo Hayi, hayi, udade wethu siya- lowo muphi yenze usisi wami lowo akuyena umfazi wami we lowo ngazizwa kudala kambi dade wethu ngazi lowo zakudala akuyena ukuthi unaye umfazi le emakhaya intombi yami okuthiwa umfazi unesipila wami. kusho mina kuthiwa nginaso isimilo ngangigqoka amabhuluwe ngifaka amawivi mina phela kungena ugogo wakho lalela wena yabona khathi ngifika le emakhaya futhi ngikuchazele ngoba mhlawumbe yabo wena usukhipha konke amafayela phambi kwamakhamera angilande uwena mina Yabo ngilande mfethu, Kodwa ungangiyeli lokho kwakungasho ukuthi uyangiyela ufeba. kanjani Wawungakhulumi ngani naye, wawungahlali ngani naye hayi phansi. mana ima Ima We, ngimi, ima. ngizosukuma ngimi. Ngizosukuma ujwayele lo ngifuna mfana. ukuzwa uma uthi menzeni ngimlinde Imlindi uzwe ngayo uyagula wakwathini. ube nomuntu omongayo intombi yakhe ibimonga le emakhaya Uqale wahluleka ukumbekezelela egula wazi ukuthi uyagula. phela mina ngiyasebenza akunaso Wahamba. isikhathi sokunakana Iy'nyanga indoda eziwu-6. egulayo 6 months wena wahluleka nje ukuthi ngingangeni lutho. ngikuzile ngathi Wahluleka ukuthi imoto ngingangeni iyahamba lutho. 6 months ingaseviswa Yazi nami ngeke ngakubuza siqale ishow ukuthi wena uphantantshelani. Kodwa manje I have an answer. akuyadayisa 6 lokho months. kwenza ngomzimba lokho wena ungenaphi khona manje uthi ubone kulele kumuqalese kubanjwe izifo Mfethu, ungenaphi? yazi mfethu into ebalulekile ukuthi Phara. wena uzoba sorted, uzoba right. yabo nje lo mfazi angitshela ngayo la mfazi angitshela ngayo mfethu usisi wami lowo because benginakho ekhaya futhi ukubatshela ukuthi yabo nginayo umuntu eThekwini but manje ubukeka esimodeni yabo ekhaya vele umuntu oyisimodeni abamthandisisi Uyayizwa? yabo lo muntu njengoba i-answer ucingo Usangisaphi? usisi wami lowo wayevele eqhubha khona ukuthi vele mina naye kodwa wangisiza ngawazi ukuthola ubambo lwami ungisizile usisi wami hayi ubuvele ngazi unayo ngawazi indoda ukufelwa wena wena ubungangazi unayo ukwenza indoda. lutho jwayeli I kabona know. sekuhamba nemizi yakhe angisana ndaba nayo vele vele nawe ngathi ungafa Mengabe uhamba labafo awusayi kwabo ngale radio manje. beyobhebhana phambi kwami Awusayi, bodlala phambi kwami senza hey kahle. uyakhala nanga umuntu wenkosi akalithanda isende webantu ngiyakufundisa ukuthi Ungathwasa kwenziwa lona kanjani nalo. ngiyakufundisa ukuthi abafana benza kanjani ngapha ngaphandle ubabuze njengoba ukwazi Ayathanda ubalanda ukuthi isende lerato bakusekumen's clinic bona mase wena, sikhuluma uyenze el-last ngoba bench. ngiyabona ngathi iyalunga le mase sikhuluma lerato ungawuthanda umthondo kanje yabona wena ukwazi ukuphila ngaphandle komthondo Cha. awukwazi ukuphila ngaphandle wena uhlezi ufuna umthondo Awu, uhlezi uthe wanya ukulu wena, lesponji ukwama wena, uphenduka wanya. nawo ngapha nawo uphenduka nawo Uyanya. akuyona impilo le uyanya wena wena uyanginyela wena uyanginyela yazi fethu ngicela ukuboshwa fethu yabo ngangijwayeli kabi wena yeso ngangijwayeli kabi wena Le radio ngicela uthathe Angijwayele isikhwama kabi. sakho mfethu.
Angazi umbambelana Hlala isikora lo muntu lo. Hlala Kodwa phansi. izinqe Hlala inkulu phansi. cathi angayishana nami. Hlala Hayibo phansi. ngeke uzungimele wena. Hawu. Kuthi befuna ukushaya bengizokutrapha siseleni Thula thula nawe mfethu, thula mfethu wena usu-right wena usorted. Hayi ukuthi angibasela phela lo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Uyangazi ngudlala Matifana. Sisebenzisana-ke nenkampani Siyeza Media. Uma ukuthi ufuna yonke into ethinta amakhamera, ufuna ukuthi beze emcimbini wakho bazokushuthela ama-live screening and all, ungakwazi ukuthi ubabhukhe. Ama-details wabo nanka la ngaphansi uzokwazi ukuthi wathole khona uzokwazi ubamemeze bazosabela. Otherwise uma ukuthi uyangifuna nami as u-DJ, Facebook, X, Instagram, Dlala Matifana. UMatifana wami ugcina ngo-A, not ngo-E, not ngo-I. Ngaphinde ungi-email ethi dlalaMatifana@gmail.com. Mhlawumbe umbuzo engizokushiya nawo namhlanje uwodwa. Uma ngase ube sethubeni lokuba nomuntu ohlaba ilokhunjana yangempela wena usebenzisa isandla ubani ongachama kuqala. Asking for a friend angile. Uma ukuthi unenkinga ezithinta umjolo@gmail.com asihlangane futhi kwi-episode elandelayo. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Nesikhwama sakho mhlawumbe kunamakhondom nje la ungiphathise sona. Ukhalelani? Ukhalela Ngoba ukuthi khona ufebile. lo vele uyalithanda ucathi lona. Ukhalela ukuthi ufebile noma ukhalela itotolozi futhi manje. Ehlinzeka lona. Angisezi kulo mjondolo wenu okusalayo. Hamba papayi. Mlandele score. Landele isikole umthulisi la ngekhanda, ngikholiswa izindaba zakhe. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.